Sanibonani-ke emakhaya ngamakhaya. Themba ukuba nonke-ke niyaphila lapho emakhaya. Igama lami-ke mina ngingumthuli ngokaButhelezi. Ngithi-ke ake ngiqophe lokhu ngethule nansi incwadi entsha. Incwadi le ekhuluma-ke ngobuchwepheshe bolimi lwesiZulu. Le ncwadi-ke yelama leyo elotshwe ngolimi lwesiZulu ekhuluma ngobuchwepheshe besiqoqelelwazi. Lapha-ke kule ncwadi ziningi izihloko okukhulunywa ngazo la, nezinhlelo-ke ezakhiwe la okukhulunywa ngazo kule ncwadi. Kule ncwadi kukhulunywa-ke ngezinhlelo zokuhlaziya amagama, imisho, uhlelo lokuhlaziya ikhopasi, imibhalo emikhulu. Kuye futhi le ncwadi iphinde kukhulunywe-ke ngezinhlelo zezichazamazwi, kanye-ke nangohlelo-ke lokukhiqiza ikhopasi yesiZulu. Nezinye-ke ihloko eziningi okudingidwa ngazo la kuyo le ncwadi le. Lapha-ke kule ncwadi kuhlongozwa indlela entsha yokufunda ngolimi, noma indlela entsha yokucwaninga ngolimi lwabantu. Isihloko sale ncwadi-ke sithi-ke isiZulu and algorithms, a language agnostic approach to developing software for African languages. Iyo-ke incwadi le. Uma-ke mabekhona abayidingayo le ncwadi bangazama ukuxhumana nami, ngizobe ngisekubathumelela yona-ke le ncwadi le. Ilokho nje kuphela, akukho okunye okuningi, ilokho nje ebengithi angikudlulise. Asibonge-ke kakhulu bozakwethu, siyabonga.